Ubani kama? Owandile Wakabani? wakastam. Nimtshele-ke usinvayitile ufike kanjani la kule ndawo? Ngifike kuwabamuzi cause ngitshontshe amatayera wakababani. Bewunobani ngotshontshe amatayera? Ubani ngani wamgama la? Ubani? Undoda singamthola kanjani undoda? Angazi. Balekile noma ngazi. Utholakala Bubo kusepana Springs angithi ubani wakho uyamazi la ihamba khona nala ihlala khona? awusitala ngazi. Okay, awungitsheleke amanye amathaya ayi-2 akuphi? Ngoba lawa ayi-2 kuphela amathaya ngiwatshontshile awu-4. So ngizokudwa St. Okay, sizowathola nini wena? Siyakhona namhlanje wakusasa. Okay, right. Manje-ke awutshele le nto uyenzayo uyenzelani utshontshe ekhaya? Angiza? Bewunganamali? Ubatshelile abazali bakho ukuthi awunamali? Manje ubayala ukukunikeza imali? Akanginiki imali. Uyafunda wena? Angicedile ufuna. Angithi uma bakunika imali uzohamba uyothenga ama-drugs. That's why bangakunika imali. Angithi uyabheka? Angibheka kwayo. Kanjani ngoba nje ubuye rehab uyayithuka? Right. So discipline ke manje. So discipline ukuthi awuzwe ekhaya ulaleli. Mhlawumbe thina uzosilalela. Siyezwana? Uyakhuluma ngomlomo. Okay, start ke Simosh. Manje uthotsha la kuphi? Extension 9 phase 2. Oh, la matayela lawo waphethe kanjani? Akababa ngizamadoda boy. Manje afuna la kulo. Bengotshontshile i4 nomngane wami undoda wasePalm Springs. Lawa i2 sothole ngapha ukuthi simthengisele ecrossing ngasemall i2 asafenje bathi bazo wallet. No wathengisa ngemali. Manje sithengise nge250. Then la i2 sothole sothengise nge200. Oh, manje uthini kwabo baba le? Angizwa. Uthini kithi abo baba? Ngithi ngiyaxolisa bobaba ngiphinde izinto eziphumile. Ngiphinde ngihambe nabangani ababhedayo abayenza izinto ezisinakho emphakathi. Masingakuthola ogangile futhi. Ngicela niphinde. Alright. Khuluma manje, khuluma nathi. Yendoda, khuluma nathi. Okay. Yeah, kwenzakalani? Ngixolisa ngiphinde ngitshontshe ihlukumeza abazali. Eh? Ngiphinde ngikhathaza abazali bahlukumeza imali yezinkinga. Ngiphinde baba. And then izinto zosithola kanjani? Lokuya isigodi baba. Ngazi ukuthi i-laptop usayigcinile ngoba intenzeka kade. Siyayifuna laptop ukuthi uthengise la ithengisanga siyayifuna. Ngiyalithatha baba ngiyalinisa kuwe. Usisa khona. Alright, asiphumela ngaphandle ukhulume nabazali ke manje. Woza ndoda. Woza ndoda. Woza. Hayi, woza. Angibabi